Yebo sanibonani unibingelelayo kusenguye uThula Sizwe kaNkabinde nginibingelela ngikhona lapha eKQ Records of Salvation Studio namhlanje onje date namhlanje ithini i-12 12 October 2025 in studio sihambile sethu esibalulekile ngendlela eyisimangaliso indoda esencane enamathalente ayisimangaliso besifakile nje ipost sithi kena sizobe sino Barman Scroof owaziwa ngegama lakhe labazali uLungisani Ndando odabuka khona lapha eFolkstrust ngizomnikeza nje ithuba ukuthi kena anibingelele bese yanamukela bese siqala ishow yethu sizwe ukuthi usiphatheleni Mr. Barman Scroof, you are welcome to KQ Records of Salvation. We hope to have a wonderful interview with you. Ngicela ukuthi ubingelele ihambeli zethu bese uzazisa ukuthi kena wena ungubani. Okay. Sanibona igama uBarman Scroof SA ngi-rapper ngenza music, ngi-producer, ngi-actor, ngi-content creator like asi angazi njenge-Republic laseMzansi ibantsula leBalaklava Valley Barrier Bacaba yabo. Number one hayi yazibiza insizwa yazichaza yakhombisa ukuthi kena iyaziqhenya kakhulu ngomsebenzi wayo nangokuba uyena naloku akwenzayo lapha ngiphethe nje iscript sakho mfowethu engisiprepare specially for you because angikwazi from namhlanje kunomsebenzi omningi very impressive work engicabanga ukuthi kena ungaphezulu kweminyaka yakho indlela ophusha ngayo so like ngifuna ukuthi kena geqa amagula ngenze sure ukuthi kena ngunikeza i-interview lapho uzokwazi ukuthi kena uzethule khona ukuthi kena wena une potential kangakanani mfowethu njengamanje let's dive straight to early life background ukuthi kena ngaphandle nje komusic usakhula usemncane ukhula kanjani? Ngisakhula ngangihlala nogogo ngangihlala nogogo umama wangilanda maybe nganginabo 4 or 3 lapho and then umama waletha umsebenzi la eFolkstrust wathola indawo yokuqasha bese wangithatha ngahlala nomama ke till now. So indawo ofunde kuzo from amabanga phansi ma-crash zonke lezi zinto lezo sifuna nje step by step ukuthi sithi sithola nje ukuthi kena wena njengamanje ungumuntu owenzani kulezi zinga leli ngoba usuthe ukukhula sifuna ukwazi ukuthi kena what is the foundation ngaphansi kwalo muntu osuyena namhlanje esikoleni ekhambe kanjani uqalephi wakhuphuka up until manje sekukhamba kanjani? Ekoleni ngiqale eStitini eNewcastle eMadadeni isikole abasibiza eStitini ngahamba grade 2 sengibuyela ngapha eFolkstrust sengizoyenza ugrade sengizophinda wona ugrade 2 sengizoyenza eZizameleni primary school ngasuka ngayithuthiwe ngani mangisuka ethuthiwe ngoba sengiseqhubulwazi manje hayi kuhamba kanjani kodwa esikoleni nje kuyancengeka? Hayi kuyancengeka kakhulu kuyaphusheka ngoba mfowethu sibuza nje indaba yesikolo because kuwo wonke lamathuba esiwavezayo lawa ukuthi kena niwasebenzise asifuni kodwa uthaniphazamise esikoleni sifuna ukuqinisekisa kulokho sazi ukuthi kena nje esikoleni konke kuhamba kahle futhi ulapha nje awuzange ukuthi ke namhlambe maybe bekumele udele izinto zesikolo ngibona zonke lezi zinto lezo siyayihlonipha kakhulu lento leyo because
siya understand ukuthi thina ngoba sisebenza la sisebenza nentsha kakhulu. So intsha isasesikoleni. So kumele ukuthi kina sesi-accommodate ngendlela isikolo, siyasihlonipha kakhulu. So ngiyabonga kakhulu nje ukuqinisekisa kuleyo ndawo ukuthi kena konke into ihamba kahle esikoleni, nabazali bajabulile ngendlela ophusha ngayo esikoleni ne. Okay. Njengamanje mfowethu ngicela ukuthi usazise nje ngaphandle komculo ke nje as uLungisani Ntando waziwa kanjani elonini njengomuntu onjani nje eFolkscrust la endaweni? La eFolkscrust ngaziwa njengomuntu othulile yabo, othanda nje ukuhlala yedwa kodwa sometimes vele isikhathi esichitha nabangani. Ngaziwa ngomculo kakhulu. Uma sesikhipha eceleni komculo ngaziwa ngebhola. Ngike ngadlala ibhola before. Likhabile impela ibhola. Ngidlalile strong. Okay. Kuhamba kanjani lonini ibholeni? Mhlambi ngenzeka ukuthi kwaba nothando lomculo, kwadina uthatha umculo noma nje waba nendlela yokuphuma onesizathu sakhona ibholeni ngaphandle komculo? Ngakhishwa umculo because ngangumuntu othanda ukujima. Njalo uma ngifika ekhaya ngithukuma ngehla amawani ngiwakhuphuke. Ngumuntu othanda ibhola, ngangidlala nabantu abadala vele ebholeni, ngangadlali laba abancane. Because ngangithanda vele ukuba strong nami yabo kufana nabo. Kanti kwathi makuhamba isikhathi ngayithola vele sengihambisa ipeni kakhulu, sengithanda ukubhala, sengithanda ukucula, yagcina lengiphuma ibhola ngathi ngcono ngifocus endaweni eyi-one. Okay. Hayi kuzwakala kahle. Alright, siqhubekele phambili. eFolkscrust nje as a whole, uma ngabe usucalile nje umusic, isupport ikhamba kanjani as i-community? Ngikhuluma ngabangani more especially ngoba usathe uba mncane, usasewumuntu wabangani kakhulu. Ngicabanga ukuthi kena isupport if kumele kube umuntu othola isupport kumele icale kubangani more especially ma schoolmates and stuff, bese nasekhaya. Ngicela ungicacisele nje lapho nje, cacisele nabalaleli bethu ukuthi kena kuhamba kanjani isupport kuleyo ndawo uma nje ungena nje usangena. Ela uqala ngeyabazali yabo. Eyabazali inhle kakhulu because zonke indawo engihambayo ama-event akukho la abangabi khona bazongisupporta noma bengiseke. Noma ngathiwa ngiyazama ngithi ngizama ukubabridge, angeke. Bathi kena sifuna ukuba la. Awu into enhle kakhulu leyo. Bese ukuthi kwi-support yabangani sengingasho ukuthi ilabo nalabo. Kodwa engingakusho nje sisiba honest, i-support ayikho, ngathi umusic bawuthatha kancane yabo. Okay. Kuba khona labo nalabo abasisupportayo but abantu nje umusic ngathi bawuthatha kancane. Okay. Kodwa kunjani mhlambe wena indlela obelivela kuyona ngalendlela leyabeza ngayo ukuthi mhlambe maybe ikwenza uzizwe sengazathi ke ungagive up or you still feel comfortable ukuthi mina ngenza into engiyithandayo, ngenza into yami ngiyaqhubeka? Makanjalo vele ngifila ngazathi vele ngingayenza kakhulu. Ngifila ngazathi ngingayenza kakhulu bazoze bangithanda. Yabo. Ngiyakuzwa impela, ngiyakuzwa. Kuleyo ndawo leyo akusiyo into entsha leyo, more especially ngoba si-refera nje kubantu abaseduzane nawo abangani. Wonke umuntu akanayo i-testimony emnandi, happy testimony ngokuthi kena abangani bakhe or abantu abaseduzane, sikhuluma nabo umakhelwane ngeindaba ze-support. Iningi lize liqinisekisa ukuthi kena size sikhuthazwa abantu abakude, abantu abangasiwo basendaweni.
bonke nabaphumelele bakutshela ngento eyodwa ukuthi kena mina babona ukuthi kena ngiserious lento engiyenzayo, banginikeza irespect engiyideservayo mhla sengi-appreciate abantu abakude le. So ungapheli amandla kuleyo ndawo. Ngiyacabanga ukuthi i-bridge nje leli eli-normal which any human being has to cross ukuze baye empumelelweni. Ngiyacabanga into efanayo nami is the same experience, nami ngiyayazi leyo nto leyo. So ungapheli amandla kuleyo nto leyo. Ngiyajabula nje ukuthi kena wena you still believe ukuthi kena mina uthi ngenze kakhulu uma bangibukela phansi. Okay. Uba nini ke serious umusic as ungena deeper and deeper uphuma nasebholeni uze ukuthi yena manje so say serious indaba yami yomusic manje, when is it becoming serious? It's 2020 bengenza grade 7. Yeah, 2020 bengenza grade 7. Yeah, what is 2020 because 2019 bengaculi. Ngiqale vele lapho ku 2020 ngiqala like sakudlala. Like bangisendela ibeat, ngangisenda ingoma kahle. Mangithi ngisalalela ingoma mangifika ekhaya kwangena ibeat. Ngizwe okay ngililalele. Ngizama ukulicula ngiliraphe, ngitholele izinto la emafonini lekuzokurecorda. Thatha ama-earphone. Wano Ben Labs. Hayi ngiqaleke kanjalo. Kube into encane nje nasendlini bangabhilive. Kube into encane kwagcina kuba veleke into enkulu because kade sebebona ukuthi i-serious indaba. Hayi into enhle leyo mfowethu. Ungaphela amandla nje, keep pushing nje mfowethu, uphushe ngamandla. Uyabalula lapha kuthi kena wena you rap, you sing, you act, you produce, and more. You manage your own studio. And usuzo naba nje kuloko. Kupho kuza kuqala nje lapho nje kuko konke lokho after usuyithola ukuthi kena usemculweni. Ikupho kulandelayo lapho nje ukuthi kena usuyithola ukuthi kena so uya expand. Engakusho nje okwamanje because ngoba sengifelwe yinang i-laptop, so angisakhona ukushaya music nani. Kodwa ngenza iplan ngendlela yami ukuthi angingami endaweni eyiwani yabo. Akungcono ngiphushe ngapha ama-followers Facebook, ngizama ukwenza i-fan base, ngisondeze abantu like babumbane vele endaweni eyiwani. Bese ke mase ngibona ukuthi i-fan base seyithe ukuthi nama-followers ethe ukuthi bese ngishaya ingoma nje emnandi engayenza ukuthi ngilokhu ngipromote ngawo lo social media. Abantu bangishare kanjalo. Hayi ngiyakuza impela, ngiyalizwa i-plan lakho. So how about because you mentioned in your bio that you also into acting. What is happening there? Lapho skill sazama nje sashaya vele ngamafoni. Vele bengi-edit khona bese actor nje into uyibonayo ukuthi serious. Ngike ngakhuluma nomalume doctor anganomyama. Ngiyamazi vele kuzimalanga umtsokotho. Bexhumene nomama kakhulu, so wayesemkhombisa ama-video izinto esi-actayo. Wayesathi uzongibona ke mase right because naye ngikhule ngimbuka nje ama-video akhe nani. Kodwa uku-actor nje naye uyakwazi ukuthi hayi ngiyakwazi. Hayi uzoba sesandleni esiphephile nje uma uzobambelela kuleyo nsizwa leyo ngoba hayi iyawazi kakhulu umsebenzi lo we-acting. Ngoba naye uyi-actor kwayena himself and the director of ama movies. So ungayiyeki leyo lead leyo, umbamba impela. Lapha kwi production as a producer kuhamba kanjani khona?
lapho akuhamba kahle kakhulu nequality konke asingiyakwazi need ukuthi ama-beats ke into engakwazi ukuyishaya but mangithi nje ngiproduce music kuyahlangana. Hayi konke mfethu kuhamba kanjalo mfethu, it's all about beginning, ukuthi uqale ube nothando lwento bese uyayilandela then uyakhula kuyo ngaso sonke isikhathi. So kwi-production yakho uyawasiza abanye ama-artist? Ngiyawasiza kakhulu. Okay, ngakunikeza nje ithuba nje lokuthi kena uyikhangise futhi wazisa ama-artist ukuthi kena ungawasiza kanjani and futhi angakuthola kanjani ungaqhubeka. Ngawasiza maybe ngokuwaproducela music mawukuthi ane studio session somewhere bangangibiza just nje ngizoproduce ngibashayele noma befuna ivoice futhi ngibadilizele iverse nje ongibo ilokho nje ngingabasiza ngakho nokuba promote music since vele nginalama followers ukuthi nabo ngibazama ukubaphusha ngaba yilokho. So which genre are you into it the most, like? The most hip hop. Oh, it's hip hop. Yeah. Okay. Ngiyethemba ukuthi kena emakhaya lapho kakhulukazi amacika asafufusa nangu untanga wenu lana uyaphusha ngendlela eyisimanga angaba usizo kakhulu, ningathintana naye ungashiya nje mhlambe imininingwane yakho ukuthi ke noma befuna ukukuthinta bangakuthola kanjani? Bangangithinta ku WhatsApp ngo 078 145 0076. Okay. Ku Facebook utholakala kanjani? Ungangisearcha nje uthi iRepublic laseMzansi ingedwa nje ngizovela ingedwa. All right. Yeah, ngoba asifuna ukuthi kena uthi mawungene la KQ ubese uphuma ufana, mele uphume na something, kube khona ama connections ukuthi kena ayavuleka. Fisela inhlanhla kakhulu mayivele insizwa lapho kusetshenziswane, hayi le ndaba yokubukelana phansi ukuthi ngoba niyamazi ulocally bese nimthatha kancane, umsebenzi uyawazi nami ngiyawazi umsebenzi wakhe. So yeah, ningadlali ngaleli thuba. Okay, ngasiqhubekela phambili ke mfowethu. Siqhubekele lapha ama achievements so far ongathi nje uyayiqhenya nje ngawo, ungathini ngawo? Ama achievements ingike ngayiwina before iyala ekhaya. And then ikhombole impela iyala ekhaya amanye bengakawatholi yabo, cause like us bebeshaya ama event nje anormal, hayi ukuthi mele uwine something or mele ureward something. Bengiyala ekhaya nje yokuqala achievement engayithola. Okay, hayi sakubongela kakhulu mfethu, is a good start and siyakhumbula nakuyo le event leyo wawuyideserve ngempela leya award wayithola and yeah, uma uyibamba nje ngalo uyashuni loyana uchubekela phambili ukhula ngawo, maningi ama award usazowathatha. Okay, manje asike siye lapha ekwakhina ama opportunities, cause ngithe ukujula nje kwi bio yakho ukuthi kena ungumuntu osebenza kanjani, how are you committed in your work, and there is where you mention ukuthi kena awuwalindi ama opportunities ukuthi kena eze kuwe aze enzeke, you create them. Mhlambe unganaba uthini nje kulelo phuzu lelo, ukwenza kanjani lokho so that nabanye ukuthi kena mhlambe maybe they are stuck somewhere waiting for opportunities, ukuthi kena yini into ekumele bayenze in the meantime ukuze bazakhela wabo ama opportunities? Engakusho bangashaya ama open verse ama celebrate yabo, makukhona maybe hip hop or ingoma ethi ukudumanyana bese celebrate lona lakhetha ukuthi ingcono lishaye i-beats le open verse ukuthi maybe ukhone wena ukungena bese lona lakusherela, okay maybe kuzophuma owinayo
endaweni kanjalo. Okay, ama opportunities ungawathola lapho ukuthi ushaya ama open verse ingoma zabalandeli abakhulu, kodwa wena ubulale into engenza ukuthi naye imchaze agcine sekushare, because uma ekushare ku social media yakhe kuba khona abantu abakuthandayo bese bayakufollow abagcina bekulandela. Noma makukhona ingoma oyizwile uyithanda, noma ngathiwa eyomuntu like noma ngathiwa eyomuntu omunye mara uyeza ukuthi uyafisa ukungena ngeverse, ungamcela but uzomtshela ngithi ukuthi okay ingoma vele yakho, just mina sengifuna nje open verse, ushaye lawo ma open verse uwashare, because angeke wazi ukuthi ikusasa lakho kulele kuyiphi ingoma. Kuyenzeka udrope le ngoma namhlaye mara ihambe kancane, mawuthi udrope enye uyibone sewuphakama. So kuya ngokuthi uthole iphi ingoma, ushuni wakho wahlala kanjani kuyo leyo ngoma, yaziwa ubani futhi. Yaziwa ubani futhi. Ngiyayithanda kakhulu leyo, and i-opportunity eyimine ngempela leyo, because uma ungayihlaba isikhonkosini ngempela ube nenhlanhla, impilo yakhe ingashaya u-turn around omkhulu kakhulu, ingashintsha kakhulu. Ngithemba ukuthi kena insizwa ziyabona ukuthi ke umqondo walensizwa ukhaliphe kangakanani, bangamlandela nje kakhulu. Ungashiya neinkundla zakho zokuxhumana so that bazokwazi ukuthi bakulandele, bathole futhi nomsebenzi wakho oza kwenu la. Ngishiya inamba Ilona like Facebook page lapho nje kunomsebenzi wakho khona, uma bekulandela bothola nomsebenzi wakho. Facebook page iRepublic laseMzansi, TikTok uLungisandando, Instagram uLungisandando.